Hi there, Sanbanani Molweni. Welcome to Faith's channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu sikhuluma indaba la evela ku social media ngoMakhumalo nobaba uMsilegu ukuthi ke uMakhumalo uyintandokazi, unkosikazi oyintandokazi, uyi-favorite, uyi-fave kaMsilegu, uyena ohamba phambili. Angiphikisani nemibono yabantu, ngizokusho lokhu, imibono yabantu ngiyaye ngiyiveze ukuthi abantu bathini, mase-ke nami ngiyaveza ukuthi ngicabangani ngibona kanjani. Angiphikisani nemibono yabantu because asiboni ngokufana. Asibuyele kwishow-ke ukuze ngizophendula kule ndawo because ngikhulume kakhulu ngothando nesithembu. Ngisakwenza-ke lokho because ishow manje sengiqale ku-season 1. Ekuqaleni ngichazela ukuthi ngazi u-season 4 no-5 no-6 but mayivela show sekukhulunywa ku season 6 nami ngakhuluma ngalokho engikubone ku episode 1 to 13 ku season 6. Akungivimbi ukuthi angibuka ngo season 1. Ngiyaxolisa ukulanda kakhulu ningixolele kule ndawo. Nansi-ke into, mawubuka Uthando Nes'thembu usuka ku season 1 uzogcine ku season 6, uzovumelana nami ukuthi kumakhosikazi kababa uMsilegu obenokusichazela izinto eziningi uMakhumalo obenokusichazela izinto eziningi. Ngenza isibonelo, mhlawumbe uma behambile bewumndeni bezikhiphile, uyaye uMakhumalo kube wuye oshoyo ukuthi bakule ndawo ama-activities atholakala lana ilana bazokwenzani namanye amakhosikazi. Akusho ukuthi uMacele ngeke kwazi ukwenza leyo nto ngoba mabefika kule ndawo abasuke beyivakashele njengomndeni, noMacele uyabona ukuthi kwenzakalani la abakhona. Kodwa-ke umehluko, uMakhumalo uyi-radio presenter manje, uyi-motivational speaker, uyaqashwa futhi ukuthi ephathe uhlelo emcimbini yabantu. Ulo nkosikazi nje obhizi la ku-entertainment industry masimqhathanisa nalamanye amakhosikazi kababa uMsilegu. Also, Uthando Nes'thembu ludlale indawo yokugqamisa uMakhumalo. Ngesikhathi bemnika amathuba amaningi ukuthi avele kwishow kaningi, ngizothi Uthando Nes'thembu nakuba ishow beyishutha bewumndeni behlangene, uMakhumalo kodwa simbona kaningi kumakhosikazi kababa uMsilegu. Mhlampe uyaziveza futhi unokuvela ngoba vele owakhe umsebenzi uhambisana nakho ukuvela kaningi. Even i-social media account or page yakhe ibhizi masiyiqhathanisa nale yamanye amakhosikazi. Ake ngithi-ke into abayihlelile bayibona futhi ukuthi izomsebenzela, naye izomsebenzela futhi ishow izokwazi ukuthi impromote, imenze aqhakaze, agqame, ukuze mawukuthi khona into omunye ehlele ekhaya afisa ukuyenza akwazi ukuthi ngicela uMakhumalo azoba u-MC, anegotiate ukuthi imali ekhokhwayo ithini. Ayisibuke kanjena-ke, uma Uthando Nes'thembu i-TV show likwazile ukugqamisa uMakhumalo lakwazi ukupromotha uMakhumalo, lamvulela amathuba. Into efanayo-ke nezokwenzeka kwi-social media page yomndeni because i-page kababa uMsilegu sesiyithatha ngokuthi i-page yomndeni ngoba uyi-polygamist, unamakhosikazi amaningi. Izinto ayiveza kule page yakhe ukuthi ompumelelo kwabantwana benzani, ompilo benzani, ama-celebrations abakhona emndenini, ama-events enzakalayo, izinto ezihlukahlukene. So i-social media page yomndeni noThando Nes'thembu kuyalinka, kuzoba futhi ne-purpose efanayo. Yingakho-ke la ngithi mina uma kuThando Nes'thembu bebephusha ibhizinisi Msilegu account or social media account bazophusha ibhizinisi ukuze uMakhumalo ethole ama-calls amaningi or elekeleleke kuleyo ndawo, akavele kaningi social media. Ngiyibuka kanjalo kukuthi-ke phela-ke nawe social media asiyi-understandi ngendlela efanayo. Yikho abanye abaye bethi mina ingisebenzela i-social media, omunye uthi ayingisebenzeli, omunye uthi angikholwa yonke into evela ku-social media, omunye yonke into evela ku-social media uyibona seyu-24 hours usuku oluphelele. So ephuzwini lokuthi uyi-favorite, mina ngithi lo Makhumalo loya ombone kuThando Nes'thembu evela kaningi
Makhumalo futhi odinga amathuba afanayo noma i-TV show isingasaveli, because i-TV show inesikhathi sokuthi iyavela u-episode 1 to episode 13 bangaphosisi iphele kuvele enye. So makade ku-episode 1 sikhuluma kakhulu ngoMakhumalo, episode 2 ayisekho manje i-TV show, kodwa umsebenzi uyaqhubeka. U-social media-ke la esingona khona-ke siqhuba umsebenzi, because uyabona ukuthi Uthando Nes'thembu lubavulele amathuba amaningi. So ne-social media iyasebenza njengebhizinisi elifanayo nakuThando Nes'thembu, kodwa akusho ukuthi ubaba uMseleku akawathanda amanye amakhosikazi or amanye amakhosikazi asalele emuva ngendlela ethile, because bayareporta nabo la kufanele ukuthi bereporta khona ngokomsebenzi. Kodwa manje nangu oyi-motivational speaker and abantu mabezothi singamthemba because simbonile kwipage la husband wakhe ekhuluma endaweni ethile, simbonile kwipage lakhe ekhuluma endaweni ethile, so right ukuthi simbize kulo mcimbi azokhuluma or simbize kulo mcimbi ezokwenza ukuthini, singamthemba lo. Kanti lamanye amakhosikazi anemsebenzi ehlukile enza ezinye izinto, yilapha-ke ngibona khona umehluko. Mase kuthi-ke nabanye-ke mabebona befunda bazothi uye othandwa kakhulu. Kanti uzothola ukuthi lona omunye unkosikazi Monday to Friday ugqoke i-uniform ethile areporte kwelinye i-office. Leli office ngeke livume ukuthi i-uniform yabo iphithizele laphaya ku-social media kaMseleku, because kunemithetho ebekiwe, kunendlela yokusebenza ebekiwe. Nawe usungayibuza nje ukuthi hawu lamanye amakhosikazi indaba engakaze evele esema-ofisini la esebenza khona. Kunemithetho ebekiwe. Nakhona la ku-YouTube bakhona abaningi abenza ama-YouTube videos, kodwa bengeke bedalule ukuthi njalo emsebenzini ngenza ukuthi, because lezi ey'sayinayo zasemsebenzini ziyasho ukuthi 1, 2 no-3 awuwenzi umthetho womsebenzi. So ngiyibona kanjalo, if Uthando Nes'thembu ukholela ukuthi iyona ishow eyenze uMakhumalo waba famous ukudlula amanye amakhosikazi, waduma kakhulu, wagqama ne-social media page yomndeni kusayibhizinisi elifanayo. Le social media page ipromotha Uthando Nes'thembu, ipromotha izingane zesithembu, ipromothe namabhizinisi. Laba-ke abanye ohlangothini lokusebenza kungenzeka ukuthi ngempela imisebenzi abayenzayo ayivumi ukuthi bevezwe ku-social media ngezathu ezahlukahlukene. So siyibuke kanjalo-ke nalelo side, sibheke ukuthi nathi kukhona mhlawumbe uthola ukuthi emndenini wakini ubani usebenzaphi, uyafisa ukusho, kodwa manje mhlawumbe uyafisa ukubonakala ukuthi ubhuti wami, u-anti wami, usisi wami, kodwa umthetho womsebenzi awuvumi ukuthi ukudalule lokho. Nanokuthi-ke vele-ke likhona iqiniso ekutheni zonke ezinye izinto ey'bona ku-social media, ezinye zazo azinjengoba uzibona. Leyo ndaba soyichaza kaningi, kodwa-ke ngitheni, angiphikisani nombono ukuthi uyintandokazi. Guys, ngiyamemeza-ke lamhlanje, ngizomemeza nje futhi kuyophela isonto nelinye isonto ngimemeza ile sikorokoro sefoni engiyisebenzisayo. Mase nginefoni entsha ngizobe sengizwa nje ngikhuluma ngendlela enormal. So ngiyamemeza-ke ningazi ukuthi hawu cha yini lo sisi omemeza kanje. Bengizocacisa leyo ukuthi Uthando Nes'thembu i-reality show, phinde kube yi-family business. Kuyibhizinisi lomndeni, i-purpose ukuthi umndeni wenze imali. Kulaba abakwazi ukuthi besizakale kule bhizinisi bayathola usizo. Ngiyambala kuMakhumalo lapho. Mina ngeke ngiphinde ngiqale phansi angingasho ukuthi mina ngeke. Why ngenza iphutha? Mina ngingakwenzela ngiqale phansi ngikhombisa ukuthi hawu uMakhumalo kathiwa nje ku-season 2 or 3 angayenza Our Perfect Wedding. Kwakusukela blog ingoba ama-viewers abuThando Nes'thembu asembonile ukuthi ukhuluma kangakanani, engayiphatha le show, engaba umuntu o-right ukwenza ishow. Ngoba sithe ku-season 1 or 2 ula sibone khona ukuthi ubesebenza kwiGagazi FM, ubesebenza lapha ekhulume iy'ndaba zothando as i-love expert.
waphuma lapho wathola enye futhi i-radio station asebenze kanye nayo. Uyabona ukuthi umehluko ukuphi? Kanti ngapha esibhedlela angeke ayikho into esibhedlela ifuna ukuphithizela social media ngaphandle-ke uma uzofundisa abantu ngento okufanelekile ukuthi uyifundise abantu as unesi, okuyi-information umphakathi oyidingayo. Kodwa nje akuphithizela nama-uniform kakhulu, akuphithizela futhi ney'ndaba ekufanele ukuthi zikhulunywe ku-social media. Kanye nelinye i-office engezwa ukuthi ngathi uma yena usebenza kwelinye i-office kamasipala angazi ukuthi kwenziwani. Angiboni kuyinto efunakala ukuthi igcwale lapha ku-social media. Also-ke into yokuthi abantu i-social media ibasebenzeli ngendlela efanayo. Abanye abathanda ukugcwala ku-social media, abanye bayayidinga i-social media. Mina engikwenzayo ilama YouTube videos ekugcineni engigcina ngithola into encane khona okungijabulisayo. Kodwa angiboni ukuthi ngelinye ilanga ngaba khona umuntu ongiphoqayo ukuthi to prove a point angenze ukuthini ku-social media. Yileyo-ke engahambisani nayo. Sivale le video njalo bengizonitshela ukuthi nayo into engiyibonayo ukuthi kunebhizinisi phela ngaphezu kokuthi kube ne-family ngaphandle kokuthi